ulala endlini vele akusho lutho lokho mina mengikudinga mengifuna ucansi manje kumele silenze makuwukuthi uyahluleka lokho kulungileke kusho ukuthi ngizohamba ngiyolifuna kwabanye ngaphandle ngoba phela wena kusho ukuthi kuyahlula lokho uwena ojwayela mina kabi oqala ngibizela lamadoda engingawazi la amakhamera usuzongitshela lo mbhedo ongitshela wona ungishiya le ndlini ungishiya ngile ndlini ungangitshelanga ukuthi uyapi okay asingalwini asikhulumeni kahle zabantu abadala sisi ngiyazi mfethu ukuthi umuntu wesifazane uyadinga ukuthi izidingo zakho zigcineke Queens endaweni zonke lapho nibukela khona sanibonani igama lami ngingudlala Matifana also known as the next biggest thing in South Africa uyazi ukuthi masungibona ku screen sakho suke sesizokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo uyabona la esandleni sami kukhonani khona into ezokwenza umjolo wakho ube right ungathi maboya kumuntu wakhe akhale ngephunga onalo noma mhlambe nawe ube nezinkinga zesilumo awuyi kahle kuma period umuntu wesifazane udinga ukuzithanda uzinakekele na into yakho letha la 150 ama numbers bazowafaka la ngezasi kanti nawe Jongo asikushiyi ngaphandle sondele eduze ikhona iKing Bloom juice yakho eyenzele wena ukuthi ube isidlakela phinde ube right nasempedeni umjabulise umuntu wakho uyazi ukuthi ke njengoba seliqala uhlelo lethu fanele sikukhomboze ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet you can register and bet using our promo code umjolo that is UMJOLO yona ke promo code esebenzisayo la each and every time ungena kwi app noma website yaka EasyBet njengoba ngihlala phansi la eceleni kwami ngibeke la udadewethu ngifocus ngapha kuyijonge nginalo namhlanje umntaka baba good uyaphila qhawe hayi ngiyaphila nje hayi no ngiyaphila ngiyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje la ohlelweni sizokhuluma nawe sibheka ukuthi yini ekulethela namhlanje asiqale nje ekuqaleni mfowethu ubani osinaye namhlanje usamukelo ngubani samukelo ngubani yini ekubeka la mntaka baba mfowethu ngibe nokubona lapha endlini ukuthi kulezi inyanga ezu8 ya mfowethu umuntu wami ngendlela engimthanda ngayo ngizizwa mfethu kumnandi mfethu ulala naye kodwa manje kulezi unyanga ezo8 ezidlule mfethu use too much what do you mean you say too much mfethu yabo sengilala naye mfethu usefuna o4 rounds manje mfethu mina ngajwayela ngoba phela umuntu wami ngihlezi ngimfice endlini kodwa manje mangithi ngizongena endlini ngimfice mfethu esenje sengilungiselele siyazela ukuthi ubaba uzogibela kodwa manje mfethu ngiphushe mfethu iround yokuqala lesibili lesithathu ngizwe nami uthi hayi ngeke sengikhathele sithi mashaya s4 ayimangithi ngiyambuka mfethu sachofa ifoni mfethu akakhathele star akakhathele manje mfethu nami lento angihlupha imake bafu mengabe uthi ukufuna 4 round 5 rounds ngifuna ukuthola lapho because ngokujwayelekile mhlambe nina beninokwenza ama round amangaki as a couple mfethu mina 2 nami ngilale mfethu ngiphole ngirelaxe ngipholise nomqondo yini enenza nizenifika ko 4 5 akanele uthi uqeda uyafuna nawe then yinto yansuku zonke noma mhlambe yinto yangaleso sikhathi mfethu yabona nje manje kulo 8 months soku 4 times ngeviki and ngalesa sikhathi mfethu bekanginika yabo i-break nginika 2 days noma 4 days ukuthi ngiphumule nami ngingamhaleli kakhulu nami ngize noma mase ngikhathele mfethu ngibuye emsebenzini ngimlangazelele kodwa manje akusekho ukumlangazelela mengabe sikhuluma ngiyakuzwa lokho ufaka 8 months mhlambe nina 8 months nithandana noma nina 8 months le situation enibhekene nayo iqalile if so ninesikhathi esingakanani nina nithandana kanti sino 3 years 3 years nindawo yeah sino 3 years lo nyanga yesingaki yaqala lapho ngo 6 le yangini singena we6 yaqala lapho ngoNovember last year yeah uyibuka nami lento ukuthi hayi lo muntu lapho ke mfethu lento leyenzeka engasasebenzi thema ngibuka lento ngicabanga ngathi hayi ngeke njalo lesolumsomloku lesibili lesithathu
angeke mfethu nilalane nilandelana nilandelana ngey'nsuku phumuza ama-period nawe kumele nizozaca mfethu phela nami kumele ngoba mina ngumuntu ojimayo mfethu uma ngiqeda mfethu ukuyenza le nto le nayo kumele sisikhathi ngithi ukuyivocavoca wese uphuma emsebenzini lapho ngixega ngibe yenye into ekujimeni mfethu ngizizwe ukuthi hayi yazi ngempela le nto yami nayo. So basically wena bafo uza la uzosho ukuthi uhlolwa inkomo alutho mfethu ayingisula bo mfethu ngiyimali ngiyibeka ngenye indlela ngiyibeka ngenye indlela mfethu le nto ngiyayishaya umshayo waso isinqaka impela uyakwazi lo kodwa manje mfethu seku-over hayi mfethu angifuni ukuzaca mfethu umuntu wami mfethu ngifana noma sengithi okay sengiyahambisa amalobolo mfethu ngithumela abakhongi sengikhululekile mfethu ngiyazi ukuthi ayivele le nto ngiyayithanda ngifuna vele kube yami angiyidelile ngifuna mfethu ukuyizwa le nanoma yabo le nto le yo yini le honeymoon ngifuna mfethu kwi-honeymoon mfethu ngiyidelise amashidi namhlophe yabo leyo yeah ne so lento i-affecta kanjani-ke i-relationship yenu as a whole mhlawumbe niyakwazi ukukhuluma ngale nto noma akafuni nokuyizwa yena wazi nje ukuthi ubuya emsebenzini uyambhebha hayi mfethu njengoba ngisho ukuthi angasasebenzi ngibuya emsebenzini ekuseni bese ngihlupha ukuthi ekuseni akasakwazi ukuthi engibekela amanzi ngoba manje uma ngibuya emsebenzini siyadla senze konke ngigeza phezukwa umuntu wakho ohlala naye noma uyavakasha noma nisayikipitelo kamanje ngihlala naye kodwa akukabi yabo into official yeah kodwa nje njengoba siphushile leminyaka le khona la siyakhona kule nto engiyibona ukuthi siyakhona angifuni manje mfethu sizesiphazamise into eyodwa ucansi oluningi mase hayi mfethu angifuni uzizwa sengihalela omunye umuntu esengicika ngifuna ukumhalela njalo ufuna ukumhalela nawe njalo ngokuza la kwishow yini othemba ukuthi mhlawumbe uzoyi-achieve ukuthi uzokulalela uma ngabe ukhuluma la noma mhlawumbe uzokwazi ukushintshe indlela enza ngayo mfethu yabona anginayo networking enkulu kakhulu mina angazi mhlawumbe mangingaba nendlela yokuthi abe busy yeah mhlawumbe nani bafowethu ningakwazi ukungisiza nimsize mhlawumbe nge-information ukuthi umsebenzi angawuthola kanjani ngoba mfethu hayi yabo ukuhlala kwakhe ekhaya ngimthanda impela unginakekela kahle impela kodwa manje ukuhlala kwakhe ekhaya engenzi lutho hayi akungichazi ucabanga ukuthi ikona ukuhlala kwakhe ekhaya kumlimazile angazi mhlawumbe ke kungenzeka nokuthi khona lokuthile akakuphuzayo njengakho lokwakho lokho engikuphethe angazi ngoba phela into abayiphuzayo ngeke bayikhuluma yeah ne but wena akukho ukubona mhlawumbe ku-around ukukhombisa isikhona akusebenzisayo umbona nje umuntu wakho noma uyakufihlela mfethu kulo 3 years bengayena umuntu yabo okhonza izinto njalo kodwa manje ngiyawubuka nje manje lo 8 months ukuthi ukulimazile hayi kakhulu ngoDecember last year oyi hayi ila hayi mfethu hayi sisaphuma kodwa sona hayi ila ispam phela ngeke ngizwe kuthiwa masiwenza njalo sigcine singasaphuma sisaphuma kwena yabo ngale ndlela sasiphuma ngayo lokhu sibe namandla mfethu uzizwe kugijima umzimba akusafani no mfethu asimlande simbeke la sezwe ukuthi mengabe fika uzothini already kodwa ukuthi ukhulume naye uMoji inkosi yena uyithobe kakhulu yabo manje nami kumele ngizame phela ukuzehlisa kumele ngizame kodwa nje njengoba ngila ngizolungisa lolu daba I know mfethu kuyazwakala la mbukeli siyathemba uyezwa inkabe yami iyakhala ithi I know ayinikwe kodwa phela ingabe seyinikwa kuze kweqe inikwe ngisho seyisuthi izoyokoza ukuyokoza ukuphalaza right so iyakhala inkabe yami ithi ayingeke izozicikeke manje ukulokidla yes iyakuthanda ukudla kodwa phela ayingafidwa kuze kweqe
Siyolanda usisi manje simbeke la sizwe isayidi lakhe nanokuthi-ke le ndaba yabo bobabili siyilungisa kanjani. Khumbula igama lesho yethu silungisa umjolo kusho ukuthi noma yini baletha la benini kumele bahambe indaba yabo ilungile ungayindawo uhlala la ukhona siyolanda usisi simbeke la. Dadewethu kunjani mama? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Siyabonga nje ukuthi kuhloniphe mengabe sithi uyadingeka la ekhaya ukuthi uzokhuluma nathi silindile. Size sakufonela sathi woza la cause besithunyiwe. Ngiyazi awusazi sonke osibona lapha ubafu yamazi yena. So umuntu wakho usithume kuwena ukuthi mhlambe mengabe ukhuluma ekhuluma kukhona thina uzomuzwa ngenye indlela cause nina ukukhuluma nobabili kodwa kugcine kungenzeka ngalutho. But before nginidedele ukuthi nikhulume nobabili ngizothanda mhlawumbe ukuthi ungichazele ngayo umfowethu ukuthi umuntu onjani mhlawumbe kuwena nakwi-relationship yenu ungamchaza kanjani? Ngingasho ukuthi usamkele umuntu o-right. Yeah. Akukho engikuselayo angangingezi kona. Since-ke mina ngumuntu ohlala endlini yabo. Basi-ke ngiyazenza zonke izinto zasendlini naye ngiyamnakekela nje umuntu wesilisa kodwa nje umuntu o-right kakhulu. Umuntu o-right. Mengabe kwenzeka niba ney'nkinga mhlawumbe nike nenze njani? Niyahlala phasi as lovers nikhulume noma mhlawumbe you guys involved omunye umuntu wangaphandle njengoba kwenzekile namhlanje wafaka thina noma into eyiqalayo leyo ukuthi hawu? Into engiyiqalayo le ngiyathuka mengimbona la ngoba phela thina masinenkinga siyahlala phansi sibonisane sibone ukuthi siphuma nayiphi solution yabo. Asikaze sifake abantu bangaphandle. Mengabe mhlawumbe nihlala ndawonye ngokujwayelekile niyaphuma nase sixazulule iy'nkingeni zenu noma kujwayele ukuthi omunye ayibhekela le nomunye ayibhekelele kube ukukhuluma nje kube ukuthi mhlawumbe sixazulula sibibili? Well, angizoqamba manje isikhathi esiningi isixazululo siba khona kodwa futhi sibuye nje yabo kube ufokofokof nomunye ayibhekelele yabo. Yani namhlanje ubafo sibuye sibuyisane-ke. Okay, namhlanje ubafo ukubizele la cause ufuna ukukhuluma nawe. Emqondweni wakho nje awe mhlawumbe ukuthi yini enihluphayo ekamereni noma endlini noma mhlawumbe ubona yonke into ihamba kahle uxakekile usikungane ekubizela la namhlanje? Ngifuna ukamamanga angazi ngisathukile nje ukuthi ngimfica la ngoba bengazi ukuthi ubhizi ngezinye izinto. So ngiyaxaka mase ngibizwa ngimfice lana and ngikaze ngibone ukuthi mhlawumbe khona inkinga engaka esinayo ukuthi sesingaze si-involve abantu bangaphandle unless-ke khona ngifihlela khona ngingakwazi. Kakade ngikhuluma nomfowethu uvezile ukuthi even though ningashadile futhi ningalobolene but senihlala ndawonye. Nawe ngiyakuzwa ukuthi umuntu obhekile endlini ukuthi zikhiphane. Kungenzeka mhlawumbe ukuthi evuka nje ekuseni egeza akakutshelanga ukuthi uyaphi ubungena-idea njengoba? No, I had no idea. Mina ngithathe ngokuthi mhlawumbe aboyiphumela nabangani bakhe since engasebenzi namhlanje. So ngayitshotha uyihambile nabangani bakhe njengenjwayelo ukuthi mengasebenzi bayahamba bayohlala lapho phinda abuye futhi intambama yonke into e-right. Manje ngiyamangala ukuthi kanti uhambile umlethele ubhuti engingabazi. Mfowethu asingayidonsisi mfethu usisi uyabona akasazi usathukile ukuthi ula awuvele umchazele mfethu ukuthi kungani umbekela usilindile namhlanje mfethu ngethuba lakho. Sithando. Samkele. Ngiyabonga ukuthi ufike. Into ngibizele yona la ithanda ukujula. Okay, ngakhuluma ngilalela. Sithando, yazi ngithanda ngempela. Nginika konke ngina ngaphakathi enhliziyweni. Okay, asikuyeke lokho ngiyazi angithanda Samkele ungibizeleni lana. Okay, yazi ngicela nje uqala ngokuxolisa. Ngixolise ukuthi ngikulethe la. Ngiyaxoxa phela mina ubhuti engingabazi. Mana. Okay, it's fine, I'm listening. Ngithi uxolisa ngokuletha phambi kwamakhamera. Mina nawe sibona abantu abajwayele ukushutha sifake ku-Instagram nani. Mina ngithanda nje ukuxolisa kuqala la. Okay, so uqedile ukuxolisa songangitshela-ke isizathu sokuthi ungilethe la? Sithando. Into engihluphayo la ukuthi kahle
Usuyithanda kakhulu inkonzo sekameleni. Angizwanga. Ngalendlela Mayibambe lapho samkela. Ungibize phambi ngalabantu bamakhamera ungibizela ukuze ungitshela ngendaba yasekamereni. Ubungeke ungihlalise phansi sikhulume kahle ngaleyo nto. Ingakho sobabili. Ingakho ngisanda ukuxolisa. Okay, uchaza uthini? Ngimlaleleke ngoba phela usuyiqalile inkulumo yakho. Noma nje vele ngingasahambisani nayo. Uthini mina? Okokuqala sithanda. Angifuni ukubalisa. Ungibuki kanjalo. Ukuthi ngiyasebenza. Ngiqala ngo-9 ngishayise ngo-7. Mangibuya sithanda. Kuba nakhona lokho ukuthi ngathi ngavele ngigeze ngilale. Manje mina samkela kusomele ngenze njani ke? Ngoba nakho wena ade emsebenzini ukhathele mina ezami idingo zingakwazi ukuthi zaneliseke. Ezakhe idingo uyaneliseka. Kanjani? Mina mangidinga ekamereni ngidinga ekamereni phela. Phela ngona umsebenzi wami ukuthi njalo manje mina senginecala ukuthi ngifuna umuntu wami ngoba phela ngithandana nawe kuphela akekho omunye umuntu engithandana naye. Mana phela. U3 rounds sana. Sujwayele mina. Nami ngineliseke nawe unabo ulalela kulesi. Phela asifani samkelo. Idingo zethu ayifani. Ngoba mina ngihlala endlini the whole day. Wena usuke emsebenzini. Bese ngiqedile ukwenza izinto engizenzayo, ngisuke sengihleli ngingazi ukuthi ngizothi. Shuthi mina kumele ngikujabulele uma ubuya wena emsebenzini. Okay. Njengomuntu wami. Hayi khona mina mana ngishilo. Uyabona ukuthi awukwazi ukumela into yakho. Ngishilo umbuzo wodwa ma. Umbuzo othini lo? Njoba waphelelwa umsebenzi. Kulezi inyanga ezu8 njengoba bengiqala ukubona lokho. Washintshwa yini ukuthi manje kuze kweqe kuzulu. Kushuthi phela umsebenzi awungikhipha busy. Angithi ayisekho into engikhipha busy manje ukuthi ngiwashelane nawe indoda endala, ngikuphekele, ngikwenzele yonke into ezifuye ingane encane. Imisebenzi ayikho ezweni lethu. Awukwazi wena lokho? Umsebenzi akanawo mfethu, umsebenzi anawo ukuthi nje akunikeze igqeyo. Usho njalo sisi. Ayenabo igqeyo yakhe mfethu. Usakhuluma naye. Igqeyo yakhe mfethu mnandi. Usukhuluma nobhuti usakhuluma nami manje. Angithi mina umbizela ukuthi uzomtshela into omtshela yona. Manje sawuhlula ukukhuluma. Chaza isitori sakho. Ungangijwayeli kahle. Kahle sisi la umfowethu uthi umnika kakhulu. Nciphisa aphumule. Phela. Okay, ngiyamuzwa into ayishoyo. Kushuthi mina kahle usamkela usholo ukuthi makuwukuthi mina ngifuna ukuthi senze ucathi kumele mina ngihambe ngiyolifuna ngaphandle ngishaye nendoda yami. Hayi lutho. Nakho uvumelana naye nje. Akasho kanjalo. Musokuthi awuyizwa kahle inkulumo la. Ungathi angizwa kahle inkulumo. Inkinga manje Mina bengikudinga ezindoda yami ube khona ngoba nawe mawungidinga umuntu wakho ojola naye ngihlezi ngikhona ngaso sonke isikhathi. Mina ngihlezi manje wena uhlulwa yini? Angilali endlini ngasonke isikhathi. Ulala endlini vele. Akusho lutho lokho mina mengikudinga mengifuna ucansi manje kumele silenze. Makuwukuthi uyahluleka lokho kulungileke kushuthi ngizohamba ngiyolifuna kwabanye ngaphandle. Ngoba phela wena kushuthi kuyahlula lokho. Uwena ojwayela mina kabi. Oqala ngibizela lamadoda engingawazi la amakhamera usuzongitshela lo mbhedo ongitshela wona. Ungishiya le ndlini ungishiya ngile ndlini ungangitshela ukuthi uyapi. Okay, asingalwini asikhulumeni kahle zabantu abadala sisi. Ngiyazi mfethu ukuthi umuntu wesifazane uyadinga ukuthi idingo zakho zigcineke. Naye kodwa ubafo phela ufuna uunderstand ukuthi uyasebenza. Akaze uhlezi mhlambe ready for iqezo kinzo. Yabo kunezikhathi webhaye ezobuya emsebenzini like uqeda ukusho njengamanje ungena ngo9 ekseni aphume ngo7 ebusuku. Wesamwazi umsebenzi wakho ukuthi ukhathaza kangakanani. Ngeke azangitshela lo ukuthi ungena ngo9 aphume ngo7 ebusuku kunabantu abangena ngabo6 emsebenzini abakaze ba complain yena ucomplainiswa yini? Ucomplainiswa yini? Uyabazi nisuba ayithola iqebo. Ngeke bangayithola ayikho leyo nto wena nje ucashela amahlaza akho ukuthi nje uyahlula ukungisatisfy ayikho nje lento echazayo. Ungakhohlwa wena ukuthi njalo uzobizela abantu ngila uzongibukanisa nezo khala ngisho nomakhelwane uzongibukanisa nezo bahlangana apho makhelwane lento suke senze ngila phezwakho ngithemba kabi wena ubhizi unaka izinto esho omakhelwane kodwa into esho yimina yabo mina ngiyangiphakamisa mangizwa ngereview makhelwane ethi webafu ngizwile izolo wena njani
ungibhedela isamkela. Mana ngiyaxolisa awuthi okay yazini sithando bo Ungasi sithando ungibukanisa neso uthi sithandwa eni bazothina ekhaya bebuka yonke lamanyalo wenza la mina ngahamba ngashiya ekhaya ngazohlala nawe kanti wena ungizelethe uzobukisa ngami uzele ukuzobukisa ngami kanti engingabazi ukuthi sikhulume ubathathephi bona laba bhuti ohamba nabo bathathephi usicoshe ku-YouTube Oh ngibhizi ngihleli nawe endlini enobhizi ubhizi no YouTube uyabasiza nje abantu ubasiza ngani like mekuwukuthi baney'nkinga zomjolo angithi nani niyathandana inkinga yakhe ukuthi ufuna nibhalansise kube u-50-50 ileyo nto nje sisesiyifuna 50-50 we need to balance i-equation yale relationship yenu Okay kushuthi mina ngirongo ukufuna ucansi endodeni yami asesho kanjalo ilokho enzama ukusho nanobabili ngoba kushuthi nangihlanganyela no mina sesengifuna ungizwe u6 rounds unani kanti indoda okwenzayo hayi uyakhala nje yikho nento ekhala ngoba yikho nento oyenzayo nalento enesiyezi overtime leyo kahle wena ungazothi overtime ayikho nento oyenzayo last ngisho 2 minutes lo futhi bese uzongitshela lo uzongitshela wona la hayi ungijwayela kabi nasamkela mfethu nawe njani musu ungihaphaza ungibukanisa nabantu konomakhelwane bazothini besiqhamuka endlini ntambama anginandaba nomakhelwane bazothini anginandaba nomakhelwane hayi musu ungichaphaza anginandaba musu ungihlanyela kodwa nje into engicelayo kuwena nje lento oyenzayo ke manje kuwena cela unciphise ngenze njani okay bengikufisa mina ngaleso sikhathi ngenze njani mhlawumbe kusho wena ngithoma ukuthi angihambe ngiyofeba ngoba ngikaze ngakufeba hayi ungafeli okay bafo nginikeza ithuba nosisi dadewethu ubafo uyasebenza from 9 to 7 right abuye ageze mase focusa kuwena ke imlale ngendlela enilala ngayo because ufica yonke into ise right angani so wena manje mase uthola umsebenzi kuthiwa uyasebenza mhlawumbe nawo no 9 to 5 job wakho wenzayo ungaqhubeka ulale nomuntu ngalendlela olala ngayo manje asazi kuya ngemizwa phela angikwazi ukucontrol imizwa mina sesengisholo ukuthi mhlawumbe uyemsebenzini uNkulunkulu yini ngani uzoze ngicontrol imizwa uNkulunkulu akazi akho umuntu wesifazane angikhulumi nawe sakhuluma nobhuti angikwazi ukuthi ukhuluma into ungenzela umsangano singaqali lento wena uyangibhedela wena ulungisa la kulungiswani kungeke ukhulume nami ekhaya nokuthi uzobukanisa nami nobhuti lwengamazi okay uzongifaka endabeni zethu okay ngiyaxolisa ukuthi ubukaniseke nabantu ubafo wangakhuluma ngawo ukuthi le ndaba soyilungisa kanje but mfethu ngicabanga ukuthi kufanele kube khona i-communication phakathi kwenu ayikho like nikwazi ukuba ne-communication nikhulume ngezinto ezinihluphayo anizange nikwenze lokho njengoba nize na decide ukuba la yabo so i-communication phakathi kwenu yinto ebalulekile ngaphandle kwaloko niphinde nikhulume futhi ngezinto ezinijabulisa nezinganijabulisi yabo as much wena mhlawumbe uyitshela ukuthi uyamjabulisa ubafo ngokuthi umnikeze ikhekhe okuyinto vele thina bafana siyifunayo yabo but bheka isimo sakhe angifuni ukuzaca ngaze kuthiwe ngine-HIV uyithatha uzobe uyicoshaphi ngoba uzokwazi ukuthi mina ngiyazi mina nawe si-right kodwa manje ngenxa nje yeqembu kuphela sengingaze ngibe ngaka manje-ke wena ngenxa yeqhe usuze wabiza abantu bamakhamera ukuthi uzoyikhuluma nabo ngoba uhlula ukuhlalisa mina phansi umuntu wakho usungazi iminyaka ukhulume nami ngoba phela nje wena uyangiphakamisa nje sithi uke wahlala yini nawe phansi mhlawumbe nayikhuluma lento noma uyayishwama la into angakazi hayi into engiyiqalayo mina le ngoba yonke into samkelo makuwukuthi sinenkinga sahlala phansi sikhulume siyilungise makuwukuthi ayilungi futhi veleke safofisana okushonele kodwa ngiyazi sekugcineni sogcina right ngobani ngoba siyathandana kodwa lokho ukuthi manje bese kumele ukukhulunywa izinto eziprivate yena ukwazi ukubiza abantu bamakhamera ngiyaxolisa ukuthi-ke la kuze kwangena abantu bamakhamera but nawe uyibuke ngeso angisho mhlawumbe ukuthi ubafo right but ngifuna ukuyibhalansisa lento leyo ukuthi kuwena kube right nakuyena kube right yabo ngokuthi usebenzile uyawazi umsebenzi because wena unezinyanga nje uyekile umsebenzi uyawazi umsebenzi uqhilaza kangakanani kubethi bezikhona nezikhathi whereby kade efika yena ubafo ukhathele uphuma emsebenzini afika athi dog style mama mayifuna ngiyamnika ngimnika ikhekhe ngendlela alifuna ngayo ngoba ngumuntu wakhe angithi angifuni ukuthi ahambe ayolifuna ngaphandle manje inkinga ikuphi mina bengicela mina mase ngifuna ehlula khona bethi into kuyingihlupha yazi sekubuye kungene nezinye izitayela ke manje izitayela zami zokukhuluma ngaso hayi
ngathi unencwadi novel thizeni akaphezu kwayo mangingekho nje uyabheka ukuthi ngaphambi ukuthi sigibele embhedeni kanti izoba mnandi kanjani sethi masingashintsha iy'takela wena ufuna kwahlale nje ngizolokhu ngikudunusela lokhu kuyileyo dog style manje yilokho okufunayo mina nje buka mfethu yazonikwa nge-train. hawu buka mfethu yabo uyangibhedela lo ume kahle ngimthanda mfethu ume kahle manje angifuni iphele mfethu izopheliswa yini zibe manzi mina hayi kushuthi awuzange ungibuke kahle izopheliswa yini zizophela phela ziqoda nje nento eyimanzi hayi bungazongibhedela wena uhlula ukwenza umsebenzi wakho avela livuke umbuka kuyimanje ngifuna ubuza ukuthi ngikushaya ngemorning nje wena njalo namhlanje emibhedo usuke uzongikhala ngisuka ngenza phela ngoba ngisuke ngifuna ukujabulisa wena hayi bo ayisebenzi lento yakhe ithuluzi nje liyifele bafu ukuthini cha bengisho ukuthi mewuthi mhlambe wena lakho liyakha bengizokubolekela wenze ngalo awumnike bhuti mhlambe uzosebenza ngcono ngize la sizokhuluma ngami nawe uzoyifaka hayi njaya hayi kabi ungayenzi mhlambe uzosebenza kangcono lapho abana mina nawe angithi usungilandelile yena phela hayibo Shutha sivele sithatheleni ngizohlangana ngami la cha angihlangani nawe bese ngisho ukuthi mhlambe uyahlule ukwenza umsebenzi wakho nje ubafu akakusizi ngalutho uyahlule ukwenza umsebenzi wakho kodwa unesibindi sokuletha bona la okay asifocuseni lana kuthina-ke yehlisa Yehliseni. magiya asike sithi ukunciphisa nje noma ngawo inyanga nje Hayibo. ngingakhwelanga kancane nje Okay. ngizoyithatha-phi-ke mina-ke sethi uma uthi wena kuhlala inyanga mina ngingatholi Hayi, lutho mhlambe kancane eyodwa-ke kushuthi ngizokufebela-ke kushuthi wena ngithuma ukuthi angihambe Hayi, ngiyofeba ungayenzi. phela maningi amadoda le-South Africa Hayi, khona ungayenzi. nawangaphandle-ke manje asexoshwa sengingaphuthuma kubona angaze uyangitshela ahambe mina yabo ukuthi uyofeba ufuna ngithini ukuwafeba angingaze ngikufebele kodwa manje uyangithuma wena Mina uma ngizokwazi ukwazi ukulazi kanjani ukucomplaina iqiniso uma ukhuluma ngokuthi kanje? mina ima Ngizokwazi angithi wena kanjani uyakwazi iqiniso? ukuthi ungilwise ngokuthi mina ngihlezi ngikufuna ucathi kanti wena ufunani kumina nciphisa Okay Hayi, angidakela wena. uyangidakela Hayi, ukuthi ngifisa. ngathi ufunani dadewethu from now on angithi uyamthanda ubaba kakhulu usafisa i-relationship yeni iqhubeke Yebo. mhlawumbe awuzame sisukuthi le mali akunikeza yona cause ngizwile ukuthi uyaprovide vele uzama ukuphinda ufese uzama nje ukuthola into ezokwenza busy mase uyabuya-ke mhlampe later umnikeze into yakhe but nawe sowube busy ngicathi mhlampe izobhalansa kanjalo yabo uhambe uyofuna umsebenzi noma uqale some sort of ibhizinisi ezokukhipha busy cause mhlampe naku ungenzi lutho kona lokho kugcina u-active kakhulu we hayi shuthi ngeke asalithola kayi lona-ke lelo khekha oma nalikhohlwa hayi ngizokusaphotha-ko kunco oma nalikhohlwa liyamhlula nje Ngizosapotha manje futhi ngizobe buka, samnikelani ngizobe sengibhizi nento engiyenzayo eceleni nginganaso isikhathi sakhe man sizokulekelela sothole umsebenzi sizozama bowuhlalela ensonto lesikhathi ungangilekeleli ngibhizi mina ngistress indaba yomsebenzi ayikho ngawe ngoba nakho sekukhathele wena angazi noma mhlampe kusayiyona into engiyibambile ayikho ngayo lento angini lento imayelana nani nokuhlala kwakhe endlini nsuku zonke angini yeah imayelana naleyo nto angini hayi ngiyakuzwa samkelo ngiyacela yenza okucabangayo indlela yazi engithanda ngayo angifuni yenza ukuthi mina nawe okucabangayo angithi wena wenza into oyithandayo uthathe iy'nqumo vele ungangitshelanga okay mina sisinto engiyishoyo ukuthi hlalani phasi nibonisane uzama ukwenza something ezokukhipha busy during that day nakhona futhi uqhubeke njengendoda yakho uma uthi msajuse umromance but ubheke nayo ukuthi ukusiphi i-situation because into ezokwenza kuzogcina engali-enjoy ucansile noma ukuthi umxina ngale ndlela omxina ngayo kodwa mina engingakusho kube kuthiwa bekuyimina othole le thuba hey mina hey soxabana phela udinwa yini uletha wena phela awuthuswe cha bese ngisho man hey manje mfethu usuyagagamela usenza kakhulu kodwa nawe-ke phela-ke kodwa nawe-ke phela-ke yeke isoka lami ungakhulumi kanjalo phambi ngizohlala phansi okay hlukana nje nesoka lami okay ningamthinti soxabana uzozama kakhulu angisoxabana okay hayi azele sengizolele mina sizozama ukuthi sehlise sisi angithembisi mhlawumbe uma sengithola umsebenzi-ke kuzoba ngcono kodwa Njaya. kwamanje I'm not promising anything
siza umama athole into azozikhipha busy ngayo mfethu. I think that's the only way ungaphuma kule Kodwa ngiboni nje ukuthi ngisazolilangazelela. Ya khona mfethu ngizomtholela. Ngizothi uxhumana nabantu kumele mfethu ngeke. Uzatshela wena ukuthi akenze lokho kade ehlalelene engaxhumani nabantu sonke lesikhathi kade ngihlele endlini lo. Kushuthi ubejatshuliswa yikona ukuthi ngiyamwashela njengengane encane ngimenza yonke into. We ma. Kushuthi ikona ade kumjabulisa. Nkosi. Hayi na. Ngoba uyathembisa sise hopefully i-relationship yenu isazoqhubeka because uthando likhona. Ushilo wathi uyamthanda ubafo naye futhi uthi uyakuthanda. Hopefully kuzohamba kahle. Ngiyabonga ukuthi ufike la sizokhuluma. Hayi kulungile bhuti ngiyakuzwa. Yani. Wena. Ya ngiyangisuke njalo mfethu. Yongile bafethu. Sobona ukuthi relationship yabafethu iyalunga yini. Mengithola isikhathi mhlawumbe ngizofika ngizolunguza nje ukuthi relationship yenu ihamba kanjani yabo. Just nje ukubona here and there. Umuntu wesifazane unenkinga yama-period yakho awahambi kahle isilumo siyakubulala ukhipha iphunga elingatheni lapha kwinanazi yakho nansi into yakho mfethu 100 rand Lady Bloom juice ndoda letha la 150 nawe uthole iKing Bloom juice yakho kuba wena-ke manje uphendula usilindile ekamereni ayithi usizwele kuthiwa usilindile u-active i-Lady Bloom i-King Bloom juice izokusiza ukuthi ube uqanda empedeni iphinde futhi kusize nje nangezifo ezingaba khona emzimbeni wakho ngakwazi ukuthi usilandele zonke izinkundla zokuxhumana sikhona umjolo angilandele zodlala amatifani but mawukuthi ufuna le juice inamba bazoyifaka la ngezasi uma kuwukuthi ufuna ukuzithola ulangelinye ilanga email us umjolo@gmail.com siyabonga kakhulu ukubukela kwakho ungakhohlwa ukusubscribe ulike phinde futhi ushare i-channel yethu umjolo show thank you